Asikhulisana Talk Show with Njabulo Makhanya. Produced by Bafololo Production. Sibingelele babukele emakhaya. Kuyintokozo enkulu ukuthi sihlanganyele kanye nani. Lapho khona sikhulisana khona ngokolwazi ngenhloso yokuthi sisizwe simnyama siye phambili. Namhlanje i-topic esikhuluma ngayo sifisa ukukhuluma ngento esifisa sonke. Kodwa before siqale bengifisa ukuthi ngi-introduce isihambeli sethu uMr Jaca ovela eBhubisini. Mr Jaca sibingelele. Siyabingelela mntakamkhulu. Siyethemba ukuthi ngiyaphila ngenkulu nje inhlonipho. Ngiyafisa nami ukuthi ngizithobe ngizehlise phambi kwenu njengoba eseshilo umfoka Makhanya ukuthi ke ngingumfoka Jaca ophuma endaweni yaseBhubisini enhlangwini. Sibonge Mr Jaca. Sifisa ukuthinta udaba olujule kakhulu la. Wonke umuntu uhlezi enephupho lokuthi ngifisa ukuthi ngiphumelele. Kodwa kwesinye isikhathi sihamba isikhathi kucaca ukuthi impumelelo ikude naye. Athi uyabheka abantu kulula nje bona bayaphumelela. Omunye umuntu uze asho athi shuthe le emhlabeni ngangizela ukuzophelezela abanye abantu. Shuthe le emhlabeni uNkulunkulu kunabantu abathizi abathandayo. Yindaba mina impumelelo ihambele kude nami ngoba ngiyayifuna nje nami njengabo. So before ngihand over Mr Jaca ngizofisa ukuthi ngithinte nje ama point ambalwa athinta impumelelo. Number 1, if ukuthi ufisa impumelelo uyadinga ukuthi ube nevision. Ivision ukubona mhlawumbe noma uthola ukuthi abantu bayakha kwakho i-projects la kuyakhiwa. Abantu abadlulayo bake bayibuze bathi kwenziwani lana. Kodwa uthola ukuthi abantu abakhaya banesithombe la phambi kwabo salento yakhiwayo. Kodwa abantu abasuke bedlula basuke bengenalo ulwazi, yabo. Abanye baze babuze bathi kaze yini yakhiwa lapho. Kodwa abanikazi bona ivision ya lento esuke yakhiwa basuke benayo iphambi kwabo iclear. So that is the first thing umuntu akayidinga ukuthi kubalekile ukuthi if uzojaha impumelelo ube nevision. Iphonto lokuqala bese kuthi number 2 iphonto losibili elibalulekile if ujaha impumelelo kubalekile ukuthi ube neplan. Ngoba without a plan kuba nzima ukuthi ufike la uyakhona. Uma ngase kuthiwa mhlambe uya driver manje uyahamba eMaritzburg kodwa awunayo imap ozoyilandela, awunayo iplan, ungadrive usuku lonke ungafiki la uyakhona. Uthola ukuthi usuyabambe ngenxa yokuthi iplan ekuyiyona ezokugada ukuthi uachieve impumelelo yakho ayikho. Baze basho bathini if you are failing to plan you are planning to fail. Mhlawumbe nje Mr Jaca ukhona ongafisa ukuthi uku-add sisakhuluma nje ngale topic empumelelo. Siza sonke sakamthaniya. Ngithi angiyibeke nami le ndaba. Mfowethu. La ungaba neplan. Ungaba futhi nevision. Yes. Kodwa ke la kufanele sibheke khona ukuthi uze ungaphumeleli, iplan yakho ingaphumeleli, nevision yakho ingaphumeleli osuke unayo. Usuke konakele kuphi? Yes. Indaba ke yethu thina ngoba singabantu bakwantu. Iqala lapha emuva. Kumele ngesikhathi ukuthi wonke ama plans enginayo impumelelo engaphumeleli, ngibese ngizibuze ngiyinuka amakhwapha lokho abathi abathanda isilungu bathi introspection. Ngizibuze ukuthi kahle kahle where did I go wrong? Uma ngazi mina ukuthi ngimsulwa yonke into yami, yonke inkambiso yesintu yokuphila kwesintu ngihamba kahle, angibese ngibhekeke ukuzaleka kwami ukuthi abazali bami ngakube bashadile. Uma kuthi bashada bacaca yini ngokwesintu ngoba thina singabantu nje bakwantu siyacacelwa. Ngabe bacacile nabazali bami amalobolo wona aqedwa yini? No, ngesikhathi abakhongi bephuma kithi behambisa amalobolo emzini womuntu ekhabo mama. Kufanele ngikubheke konke lokho ukuthi kwenzeka ngendlela yini ngaphambi kokuthi ngize ngisola abantu ekuthiwa ngabathakathi noma ngabaloli. Angiqale ngiyibheke nje ingqikithi yokuzaleka kwami yona ukuthi kanjani. La ngizalelwe khona mina ngizalelwe emshadweni noma ngizalelwe komalume. Ake sikithi mhlambe ke mntakamkhulu ke ngizalelwe emshadweni. Kepha ubaba uthe eselobolile sebakhiphile abakhongi. Kwenzeka bashaya amahlaya nomama. Ngabe sekwathola ukuthi manje le seed eyakha umuntu isivele sihlalile kumama. Iyona challenge noma kuyona ngqinamba ke enkulu leyo esike sibhekane nawo thina singabantwana. Ngoba kube ukuthi nje cha mina ngazalelwa kithi kaJaca. Kanti mhlawumbe uzothola ukuthi uma kukhulunywa ngalolu libo lolu la ngena ngesikhathi umama engale engakakhishwa abazali bakhe ukuthi akendele ngapha kwaJaca ngokwesintu esezocaca. Ingqinamba ke enkulu ke leyo futhi ke ukuthola ukuthi ke iyashaya. Ziningi ke ingqinamba ke ezenzakalayo. Kodwa ngingathanda lokusika elijikayo kuleyo ngqinamba ngoba sithi isintu sethu kuye kufanele uma ukuthi ubaba uyazi nomama futhi uyazi ukuthi mina njengoba ngiyikhona nje kahle kahle makhuya ngokumithwa kwami ngamithelwa ngale ekhaya komalume.
kuye kumele ukuthi ke leyo ndaba ikhulunywe nje ngendlela enhle yesintu. Kuba ukuthi ngale komalume kuzoba nembuzi ezohlatshwa khona, kube sekuba ukuthi ke ayanqenqwa amakhehla komalume ayazisa ukuthi njengoba nje indodakazi yethu yendela emzini othize, kahle kahle umntwana wayesesevele esekhona esiswini esikantomboni. Ngakho ke siyacela ke amakhehla amakhulu ukunazisa manje nani bokhokhokazi ukuthi ke lengane eyalapha ya. Kodwa ke manje sicela ukuthi ke siyikhiphe la iyopheleliswa kuphi na lapha la kwendele khona unina wayo. Angithi yayibona lo ndaba. Kucelwe umntakamkhulu, kucelwe emakhehleni kwamakhehla ngazi ukuthi mina ngiyingane yawo. Nevertheless ukuthi ubaba bekade sevele sebakhiphile abakhongi baphinde futhi bashada bacaca nomama becacela esigcawini ekhaya. Angithi yayibona lo ndaba. Konke ke lokho ke kuye kube ke enye yengqinamba ngoba kube mnandi nje ukuthi mina hayi mina ngirathi ngazalelwa emshadweni. Kanti ukhona la kulele khona. Mase sekugcina ke lolu siko lokuthi ke sengiyakhishwa ke mina ngikhishwa ngapha komalume. Ngabe umkhulu uma ukuthi usadla inhlavana okumbe umalume. Uzothatha ke lembuzi le bese kukuthi ke manje usiyocela emakhehleni izobe sihlatshwa ke lembuzi. Mayiseqediwe ukuhlatshwa lembuzi ngiyobeke mina ngumntwana sengifakwa ke isiphanda sengiphandlwa ngapha esinqeleni kube sekuphume inyama ewumkhono abazongiphelezela nayo omalume noma nomalumekazi. Sengihamba ke manje sengiya lapha kithi la ukuthi khona la khona futhi lapha into efanele kuyenzeke kufanele baphume nembuzi beze nayo esangweni abazongamukela ngayo manje ukuthi ngingumntwana wakhona ngokuphelele ezothi mase sehlatshwa ke leyo mbuzi kube sekusikwe isiphanda nakhona ezobe sengisifaka ngapha esandleni sokudla kube sekuthathwe inyama futhi ke ewumkhono wangakwesokudla ezobe sekuthi ke omalume labade bengikhaphile sebephinda nayo ke emuva komalume. Ukugxila nje kuleli phuzu lethi okhuluma ngalo njengamanje kusekuthenini inakalaphi indaba ukuthi ngingaphumeleli mangumntwana uzothola ukuthi henye yengqinamba leyo. Singaqhubeka futhi mhlambe sikhulume ngezinye ingqinamba kodwa nje bengithanda ukuthi ke sigcile kule ikakhulukazi uzothola ukuthi wonke umuntu akayazi futhi ayinakwa. Ngoba kuba ukuthi hayi vele sengilobolile mina mfowethu sesingacambalala nomuntu wami kanti isinto sethu sasithi ngaphambi ukuthi intombi masuvele usuyishayile wakhipha nabakhongi uhamba kocela isihlobo esihle. Hlela nje yonke into kahle uhamba amatshali abanye bathi umembezo. Bafike futhi abasomzini bazobona inkomo bahlabela imbuzi yelongwe kube kuhle kube mnandi. Kube sekukhishwa usuku leli lomgcaco. La ekuthenini nishaya amahlaya emakhanya nomuntu wakho niwashaya ngalelo suku lomgcaco. Umntombi bakhe nje kuba ukuthi kupheleliswa kini ngalelo langa lomgcaco. Yonke into yenu ukuthi ikhishwe nesibusiso kwaintroducewa kahle futhi nasemsamo nasemathongweni ngalelo suku lelu ekade ukuthi nisina ngalo. Hayi ukuthi manje ngijabulela ukuthi ngoba sengwakhiphile amalobolo kamakhanya futhi udali wami sesingakweshaya amahlaya naye ngoba kuzonakala. Leyo nto besishaya ingane amanye kwama challenges ke la uthola ukuthi ingane igcina ingasaphumeleli kanti indlela ayivela izaleke ngayo. No Mr Chacha wathinta iphathi enzima kakhulu njengobusho ukuthi abaningi bethu abayinaki because sometimes ukuthi wenze konke okumele ukuthi ukwenze ukuthi uthole impumelo kodwa uthola ukuthi izinhlanhla nezibusiso awuyitholi. Uthola ukuthi ushawa yiyo lento yokuthi awazi la uvela khona njengoba sike sisho isintu Mr Chacha ukuthi umuntu uma ukuthi akayazi imvelaphi yakhe akazi levela khona nale eyakhona kusuke engazi ngoba uyafana nempumpu. Sokubalekile ukuthi wazi ukuthi uphethwe kuphi ngoba manje lento uyashaya lento senze konke sikwenza kanti sishawa into simple njengoba ukwayicacisa nendaba yesibongo uthola ukuthi mhlambe wasala komalume umntwana mhlambe nomama uthola ukuthi bashada nobaba basina icece kodwa bashada umntwana esekhona. Uthola ukuthi umntwana wazi ukuthi yena hayi mina ngizalelwe ekhaya mina ngiphethwe ekhaya kanti cha akakhishwanga komalume yabo. Omunye uthola ukuthi wahlawulwa kwangaqedwa wangakhishwa njengoba ubukade uchaza wangakhishwa ngembuzi ukuthi okay siyamkhipha manje kulesibongo simisa kubo yabo. Uthola ukuthi izinto uzenzela phezulu kwesisekelo esirong yabo. Uthola ukuthi izinto zakhe ziyabambeka impumelelo akasayithoni. Uthola ukuthi ukwenza konke okwenziwa kodwa impumelelo ihambela kude. Okunye ke bekufisa nje ukugcizelela kuleli phuzu lempumelelo la sibuye silahleke khona yile ndaba enkulu umntakaMakhaya leyo kuphika ingane. Hey isilimazile leyo ndaba isilimazile leyo nto insiwa zakithi. Yabo leyo ndaba nje ukuphika ingane isilimaze kakhulu isilimaza ke kodwa ke ekuhambeni kwesikhathi so ubona manje ukuthi izinto zakho ukuthi unayo iplan njengoba de usho unayo ivision uyahlanganisa uya-communicate nabantu abaphethe izinto kodwa manje uthola ukuthi nje kunhlangazimuka nomoya izinto zakho ayihlangani. Kanti indaba ilele kuphi ilele lapha ekuthenini waphika intombazane noma ingane yomuntu uyimithisi
ngoba manje indaba ukuthi uzotshela abantu noma uzotshela abazali bayo ukuthi hayi kade khona noMthamizi kade khona noMavusana wakade vele ukuthi naye uyencinza lengane okuwulimi ko-relevant engingasho kanjalo ngolimi lwesilungu ulimi nje relevant ikakhulukazi njengamanje kube ukuthi hayi vele noMthamizi wakade encinza lengane noVusi kade encinza lengane lonto yokushaya egcineni uma kuwukuthi ngempela ingane le njengoba ikhulelwe nje ikhulelwe eyakho ingane ezinye zezinto ke lezi ezicindezela kakhulu impumelelo yethu ukuphika ingane uhlule ukuthatha iresponsibility umfana right kona kunzima kubhlungu kwesinye isikhathi siyosagcwele nobungane kuwena okuhle ukuthi ngelinye lamalanga uma sowutholile umhlahlandlela empilweni kumele ukuthi uqale phansi ubuyele kubazali bakho uthi bazali bami ngicela ukuxolisa ngephutha engalenza emzini womuntu izinto zakho ngaleyo ndlela ke ziyolunga kodwa nje impilo singavele siyithathe nje kalula ngoba umuntu umeyisidalo saNkulunkulu ezele ezweni lasemhlabeni kuyinto enkulu kakhulu lesi sikweletu lesokuphika ingane ungahlawuli siyasidlula lesi onaso mhlambe kaEdgars siyasidlula lesi sikweletu mhlambe onaso wena uthasemoto sikhulu kakhulu sigcina futhi sakhe siqalekiso kuwe siphinde futhi sakhe ngisho umkhokha nasegcekeni ngoba uma uqale wena uyise wabantwana osobazele waphika ingane emzini womuntu azi ukuthi lelo cala lingase lidlulele ngisho nasebantwaneni bakho ugcine sekumkhokha omubi futhi ongemuhle uyowuvala ngani uma kwenzeka wayiphika ingane yomuntu ekukhuleni kwakho noma ekuhambeni kwesikhathi kumele ukuthi ulungise lelo phutha lelo kuze lingagcini ngempela selumkhokha ogcina soshaya ngisho isizukulwane sakho ilapho nje ingqikithi yale ndawo ngoba impumelelo ngisho egcekeni lakho unomphelo noyizwa ngendaba njengoJesu eBhayibhelini kunjalo sabonga kakhulu Mr. Chacha yazi wathinta iphuzu abantu abaningi abangalinaki but njengoba sikhuluma kuyavela ukuthi as much as unayo iplan as much as unayo vision kodwa futhi kuyadingakala ukuthi number 1 kube ukuthi uyazibheka yini wena ukuthi umsulwa because kungenzeka ukuthi kunenyembezi zabantu kunenyembezi ezikhona abantu abayikhalayo ngawo ezivimba impumelelo yakho wena lokhu uphusha uzama nanokuthi futhi ubheke ukuthi uvela kuphi imvelaphi yakho imi kanjani ngoba nalokho futhi kungavimba ukuthi uphumelele iphonto elibaluleke kakhulu lelo Mr. Chacha okunye futhi engifisa ukuku-add ngoba inhloso sifisa ukuqwashisa umuntu ofisa ukuthi azuze impumelelo ukuthi kubalekile ukuthi if ujaha impumelelo ungakusaba ukufeyila because abantu abaningi babuka ukufeyila into embi ngisho ezikoleni we have been programmed ukuthi ucabanga ukuthi uma ufeyilile futhi ku wrong ngawe kanti ukufeyila kuyikhombo nokuphumelela ukuphumelela akhambi kodwa khamba nokufeyila futhi ukufeyila awubi umuntu awubi isahluleki ngoba naku usuwile uba isahluleki ngoba naku usuphonse ithawula so ukuthi wena uyahluleka akusho ukuthi uyifail so abantu abaningi bayawayeka amathuba adlule bangabajahi ngoba esaba ukuthi uzophoxeka ngoba esaba ukuthi uzofeyila kanti no cha impumelelo ihamba nokufeyila phakathi which is ukuhluleka which is not permanent ngoba phela usuku usazama bese ukuthi akwesibili babukele emakhaya engifisa ukuthi ngikuadd kubalekile ukuthi uunderstand ukuthi impumelelo uyayilwela ungayifisa wenze konke kodwa in the end nawe khona kumele ukuthi ukwenze uyilwele impumelelo and take action wenze konke kumele ukuthi ukwenze ukuze ukuzuze lokho okutholayo ngoba ngesikhathi ethi uNkulunkulu busa phezulu kwawo konke kusemhlabeni wayeseqedile sase siphumile sibusiso sokuthi noma yini ofisa ukuthi uyenze emhlabeni uzoyithola so ngeke uyithole ngeke ize iwe ivele ezulwini iwe phambi kwakho kodwa kumele ukuthi uyilwele usebenze kanzima siyabonga kakhulu babukele emakhaya siyacela ukuba ni-engage ni-like ni-subscribe ni-engage nathi asikhulisane talk show with Njabulo Makhanya produced by Bafololo Productions.